uBenjamin Mugabe uwavumile amacala abhekene nawo nokubalwa kuwo ukuphazamisa ukusebenza kwengalo yomthetho kanye nokuba kulelizwe ngokungemthetho. uTobias Mugabe Matonodze ongumshana kaRobert Mugabe yena ulivumile icala lokuzama ukubulala. Mr. Mugabe, so you indicated you understand the charge against you. What do you plead to it? Guilty. Understand the charges against you. So it counts 1, 2, 3, 4, and 6. Guilty. Kuvele ukuthi isisebenzi sasengadini esadutshulwa ngelanga lesigameko sasinxephezelwe, kanti kuphinde kwavela ukuthi sinebhizinisi esalivula elaxhaswa umsola wokuqala okunguBenjamin Mugabe. In this case, the complainant has been compensated and had already, prior to the incident, started a business. Kuze kube manje asikakatholakali isibhamu esadubula. Icala lihlehliselwe uLesihlanu olizayo, kanti lesigameko sokudubula senzeka emzini kaMugabe osendaweni yomntakabani eHyde Park eGoli maphakathi noNhlolanja.